Hello ladies, hello batakwethu, hello bodadewethu. Ninjani batasekhaya. Lalelani, asenze kanje ukuze sisebenzisane kulento sibambisane. Kanje sibambisane kanje. Sibambisane kulento lento uma nibahle, ningabi bahle nonke no 5 egroupini or no 6. Akuyo bahle abawu2 namazumba u3. Balance the scales, yabo? And then ke khona zonke spread ubuhle, must spread the beauty across laterally kanje. Spread khona abantu about2 in different groups. Hayi nonke in one group nje. Come on, 5 nonke. That means now wakhetha one little group, you can't fuck with anyone else in the group. You're fucking with our heads. Because spread it. Yabo? Spread khona swazula group. Spone in group khona abantu abahle. Spone in group abantu abahle. Hayi ukuthi ni concentrate beauty in one group. Ube khona izumba elilodwa negroup ne amazumba no spread amazumba kube no spread kanje amazumba angisho ukuthi shootha now ngithi no spread kuya khona sokwazi nathi ukuthi sibe labo kule group mana washela le group nosawazi ukushela omunye umuntu egroupini ayikho radland but dadewethu asiyilungiseni faka namazumba njenga aromat faka amazumba kanje amazumba faka izumba elilodwa izumba langakini izumba ufunda nazo izumba usebenza nalo izumba usonta nalo wathatha ngini wa recruit